athi umuntu ngiyoganela lapha ngoba umuzi onamasimu kusho ivila elizofike lawo masimu lingawalimi nezinto nje ezinye abantu eziye zibathathe uma esuke ethatha isinqumo sokuthi noma uyagana noma wenze njani. Manje ke zagcina zaqala zayibona le ndaba intombi zangakhona ukuthi hawu le ntombi lokhu ifikile lapha iminyaka seyisihlanu siyishumi nanhlanu ayithola abantwana. Base beqala ke bemhleka kodwa akangaguquka kwaya lo myeni wakhe wamshiya kulesi siguqo akangayeka yena ukusenza. Wathi ngalandwe ekhaya kwathiwa angizokwakha lo muzi ekhuluma noNkulunkulu. Manje ke uma abantwana ungangiphi uthi angiwakhe kanjani lo muzi, ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kwake kwafika angazi ngandlelani ukuthi kunganjani akaye ngakubo, kodwa wayenqabela inhliziyo yakhe ngamhla eGhana wazinikela kuyo yonke into ekhona phakathi kwalomuzi. Noyise walo myeni wakhe waba uyise wakhe, nonina waba unina wakhe, nalo muzi kwaba kubo. Wawuthanda njengoba wayithanda kubo, akangafuna ukuthi uphele, akangafunela izinto zakhe eziqondene naye yedwa njengamanye amakhosikazi. Wathanda nesiko lakhona nemithetho yakhona, zonke lezi zinto maye ngena emshadweni nalo Isaka wangena kuzo, wangena emshadweni nazo nesiko lakhona nemithetho yakhona yonke into yakhona noNkulunkulu wakhona. Manje ke makufika lesi sikhathi akangazi ukuthi ngizobuye ngikhiphe kanjani manje kulezi zinto.